Right, ngiyabingelela megama ngosiphiwe Mfokantombela bengicela nje ukuthi umuntu uqale ungena kuleli cast of subscribe button ukuze uthole okuningi kwenza uhlelo ke sifika qathatha lapha sifiyela khona ke thina mathupha ngalokho ke solungisa ke isigameko thizeni ekudinga ukuthi ke sihlungise. Yabona ke namhlanje sihleli ke nomama lapho sibhalelile ngesigameko ke naye inkosi yami esimhluphayo unengane yakhe ke bakithi kade yahamba ekhaya yashiya ingane yahamba nekhadi la kwaSASSA yayiholela nje yayiswayiphela nje uyayiswayiphela nje usisi lelo kushini lapha ahlala khona emgqondo lapha ahlala khona uyabhizi nje uyaswipe kodwa ke isifiso sethu ukuthi sihambe siye sofika lapho sisahlala khona bese sifike ke sithatha ikhadi ngoba into esifuna ikhadi mama wami sawubona unjani Siyaphila bhuti njani nini? Siyaphila nathi mama. Usibhalile mama usibone kuphi mama uzusibhalela? Ndibone efonini yengane kwiinkundla zokuxhumana ingane yami na 17 years ibe seyingibonisa ke malunga nodaba esinalo inkinga esinayo ekhaya yokuhlutshwa ngusisi wakhe omdala. So usisi wakhe lona wahamba ekhaya eshiya ingane ena 6 months engumuntu oyofuna umsebenzi eThekwini. So siyezwa ke ngabanye abahlala naye eduze ukuthi bayambona kwindawo ekuthiwa kusemalukazi uhlala emjondolo lapho kulapho kahle likhona nalo leli khadi lengane le ingane wayigcina ngaleso sikhathi na 6 months akayivelele ingane akezi nazo kuyibheka ukuthi iyakhula okanye idlana ingane akayondli nje ukuyondla. So ndiye ngiyacela ke kubhuti Soso ukuthi makafike azongisiza njengoba kubhaliwe ezinkundleni zokuxhumana ukuthi uma ngabe unenkinga uyakufika nje qathatha azokulekelela kuleyo nkinga leyo ubhekene nayo. Nami ndimcelile ke ukuthi akafike azongilekelela njenganamhlanje ke ufikile. Mawami lenkinga lena mhlawumbe iqala nini mhlawumbe uma uthola nje mhlawumbe isiphi isizathu esenza ukuthi ke engaphinde ebe esabuye ekhaya. Angeke ngiqiniseke ngezizathu ngoba izingane vele ziyazakhela ezinye zezizathu kodwa into endiyaziyo ukuthi umntwana ophume esikolweni engasiqedanga isikolo ngoba ekhulelwe wahamba ke esawube ebelethile umntwana wahamba waya eThekwini eyofuna umsebenzi njengomama okhulisa izingane ngayedwana ubaba kasekho ekhaya so izingane lezi ndizikhulisa ngedwa nje ngihlala nazo kuphela so angeke ngazi ke zakhe izizathu kodwa mina kwelami side anginaso isizathu esinomeza ukuthi azabaleke ekhaya. Uze mama ephume esikoleni wenzakalani ukuyiphatha mhlawumbe egcekeni into enjalo ubeyiphethe kahle kodwa ezikhuleka. Umntwana lo into yokuqala nje siyazi ukuthi once ingane iqale ithi 16 years kuba khona umehluko owenzakalayo kuyona kuyenzeka ukuthi ingane iqalisa ukungahloniphi iqalisa ukungalaleli so siyasazitshela ukuthi nathi ke inoba mhlawumbe yile so stage leso kanti lokhu kuzoqhubeka aze agcine sekhulelwa ke umntana ebenazo izinhlolo zokungahloniphi ekhaya. Yebo. Yo bafowethu manje ke mama ke isiphi isizathu mhlambe ke usutshela ababukeli ngoba mina ke wangitshela vele isizathu ke ufisa sithini ukusiksize ngaso. Mina okungifisa ukuthi kwenzeke njengamanje ngifisa ukuthi siye kuyena uNomfundo sizwe ukuthi izizathu zokuthi ashiye ekhaya ashiye nengane yakhe angayinakekeli kwenziwa yini ngoba manje kubukeka sengathi kwangane le yakhe uyayizonda akekho umzali ongashiya ingane na 6 months angafuni ukuyibona mayiqhubeka ikhula phambi kwakhe so ngifisa ukuthi sihambe siye kuyena sizwe ukuthi ikhadi lengane likephi nanokuthi ngifisa abafowethu bangithathele lona ikhadi leli lizobuya lizokwazi ukondla ingane. Ngoba manje uyalisebenzisa ulisebenzisa ezintweni zakhe ingane akayibiniki 200 rand makuphela inyanga. Indleko zakho nje ingane nje indleko zami ukugqoka ukuya kudokotela ukuye ekliniki amakliniki akude njengoba nisaze emakhaya siyagibela yonke into siyenza ngemali ukudla kwayo ingane ngeke uyifunze iparish ingalifakile ubisi fanele ufake ubisi lezo ndleko lezo indleko zami iyagula ingane fanele isiwe kudokotela fanele ngiyithathe mina ngemali yami ngiyise kudokotela uNomfundo akabonakala indawo. Ubaba wengane niyaxhumana naye into ekanjalo? Ubaba wengane kwayena ngeke zengisho ukuthi ubani ngoba phela izingane zethu niyazazi zibamba lapha ziyeke lapha kusenokwenzeka ukuthi wamithiswa ngomunye wayosulela komunye so angimazi kahle ubaba wengane. Wagcina nixhumana naye uNomfundo mama? uNomfundo senginesikhathi eside kakhulu njengoba ndithi wayishiya ingane na 6 months ndiyena mfonela emveni koko ndimbuza ukuthi kuhamba kanjani ngokwemsebenzi wangavela ndawo wathi usafesa kuthe kusuka lapho wangumuntu odinwayo nje manikhuluma naye abe ngumuntu ocasukayo ongafuni ukungibeka endleleni engafuni ukungibeka ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngempilo yakhe kahle njengamanje ingane inonyaka onenyanga ezi8 okusho ukuthi uNomfundo nje simgcine kwi12 months edlulile.
Bafowethu niyaluza udaba. Okwethu ukuthi umama simncede kubuye ikhadi phela ekwazi ukuthola le mali. Imali invele esithola uvele enkolo. Angazi kahle babe ingathi u520 okanye u500 kodwa nje ipha ku500. Yeah. Yeah. Mama kawuthole lo 500 and something ukuze ezokwazi ukuthi esupport ingane ngendlela ekuyiyona. Khona pho mama osebenza khona mhlambe uyiphilisa ngani vele wena? Mina nje ndiziphilisa ngokudayisa ama chips nje izinto ezincane ukuthi nikwazi ukulayita endlini akukho okutheni ngoba sengahluleka ukusebenza eMandiyeni landa nisebenza kuona before ndikhulisa bona nomfundo abo kutheke mase bekhulile ndathatha isinqumo sokuthi ngihlale ekhaya ngizidayisele nje okuncane okungamaswidi ukuze kukwazi ukuthi kulali kudliwe. Yeah. Bafowethu ngicela ukuthi noma kanjani ngumgqibelo ekseni kumele sihlasele intokazi soyithungatha size sithole ukuthi ingakuliphi izwe bese sikwazi ukuthi ke sithi ikhadi intombi azizile ukuzofuna wena sofuna ikhadi siqhubeke ugogo anakele ingane yakho owayizalayo siyabona. Ora ngiyabingelela megama nguSiphiwe Mfoka Ntombela bengicela nje ukuthi wenze okulungile uma uqala ungena kule cast for subscribe button ukuzothola okuningi kwenzakalayo. Yabona inganza kwe njengoba bekuthembisile ke usuku la izolo ukuthi ke namhlanje kuba kumgqibelo nje ekseni sizofika qathatha size kuyena usister la simbheke simthungathe lapho acashe khona nekhadi lengane. Uyabona ke umama nanga imphethe naye la eceleni kwami ngishila impela ngathi cha impela mama ngifuna simhlasele nawe ngifuna usikhombise impela lapho usisi ahlala khona njengamanje ubheke ke njengamanje sila endaweni yaseMalokazi lapho usisi ke ayifihle khona esithema sembheka samthungatha sayisamthola kwathiwa ke no ungala wabonakala ngapha nakho ke lapha siyakhona njengamanje mama awusidirect mama ngena nje apha egate yiyo le yiwo lo mzi lo yangaphuno mfundo yeah mhlambe isiyeni kulomjondolo lo lapha ezulu yeah awiwa la hey hayi impela ya akudlalo solifuna leli khadi ukuthi uhlala kulomnyango lo wesibili lo wesithathu manje lapha oh ya mana ke awume ngalapho ke mama ukuze ke sokwazi ukuthi ke uba igama lakho nomfundo oh nomfundo qo sabona sisiyana Ngiyaphila njani? Masicobuzwe nomfundo samtholo wena nomfundo Uhlala ngale. oh nang Yini manje obalabo? siswami sofuna wena sisi Obalabo. Cela uvule sisi Hayibo. Yebo but. ya ngicela uvule sisi ya Yebo. enjani Ngiyaphila njani? ya siyaphila Ngabusisa ngani but? cha ngicela uvela kancane sifuna ukukhuluma nawe ya Yini manje amakhamera wani amakhamera yini manje? cha mana vela mana into encane nje awu into encane Kwenze njani manje? ya hayi lutho sisi awuhamba kanjani kodwa ngisakwazi Ngiyaphila njani? ya siyaphila mana mfethu yazi khona udaba lapha sifika qathatha uhlelo nje kulolu mfethu yabo njengoba ke sifikile na kuwena la qathatha yabo ya udaba nje mfethu khona udaba esifuna sizokhuluma ngalo nawe yabo Oh but pho hayi khulileka bahamba nami baphelezele mina ya so nje udaba mfethu oluncane kakhulu yabo ya ngisakwazi uhlala la vele wakwangazi kodwa. hawu ngiyakwazi nje hawu ngiyakwazi ngakubona ngazi ngomuntu ehila enakhonjeli yabo mana phela yini manje mana sisi yabo so manje umcini nomntana wakho Ubaba wakhe. uba lutho ngizombuza ubaba wakhe mhlawumbe. ngiyayibuzela nithi uyigcine ingane yakho uyigcine Ngicela nge amasonto adlule. amasonto adlule ya umphatheleni nje bakithi Ngeke ngayiphathe phela ingane yami eyama ngithi. Kade ngitshela nje cabanga mana ozala khuleka ngizokuthengela into Obhuti bayaphi? mana khuleka ngizokuthengela into Ngithengeleni phela manje. khuleka kezwe mana kunodaba lapha kade ngiyibona ingane yakho bakithi yasho ukuthi ikhumbule Ngiyayikhumbula nami hayibo. Ngiyayikhumbula. Ya so manje uyamazi umama khona mama esihamba naye la okuyena osibhalelile Umama kaba. Umama Owakho umama. Uma wami ya Hayi meke wakhe ayikho inkinga. Ngizondela mama uyamazi umama We. Hayi hambani. Nomfundo wena. Hambani namagadi. Umama ngilethela amakhamera la. Wena ngilethela amakhamera la. sofuna ikhadi lengane Ngena emakhadini. Ngena emakhadini mina. Uyanyinyitheka mhle umcobezela uthi ikhadi lengane akondli akayondli ingane Wena
wangonda yini wangonda yini wena wangonda yini wangonda yini Pushela amagayidi akho lawo phuma endlini yami phumani shutha kubiza abantu yini kwenzenzani endlini yami phumani ngiyekeni hamba naye noma wena hamba naye yini kwenzenzani yini manje ngiyekeni nifunani wangonda yini wena wangonda ngeke nize ninuke angeke nize ninuke hamba niyokodla lowo ngane namagayidi la ningeke namakhamera aningeke ngifuna ukuyona la istress lekhanda lami aningeke nizolenzani ikhadi uzolenzani akakondlanga wangondla yini yena akakondlanga uyakondlela nje ngane yakho uyakondlela angeke ngizoshada amakhamera la ngizoshada amakhamera ngoba isephansi ngiyekeni phansi ngiyekeni thathani okay thathani yonke into nifuna nginukutshwala kunankinga vele ungondli wena angenja eyami noma wangodla hamba namakhamera akho uxolele phansi ngiyeke phansi ngiyeke yini okay ngiyekeni phumani kanjani wenza ngifuna ikhadi ngibhekeni ikhadi ngizoyitholela ngiyekeni phansi nikhombe ma awuke akangene mjondolo wami ngezakhela lo mjondolo akaphume phuma ikhadi nomfundi phipha amakhamera ubeqe yey wamadini wakhona wabulala ubaba ngithi wabulala ubaba ngoba ungafuni inzondo bhekani ngiyekeni mana aweni ngifuna uphuza amanzi kwami ngifuna uphuza amanzi kwami bani ngiyekeni phansi hayi manje mosithela ngamanzi izokwenza njani awami awumonzi mangimthelile ngithi wena wangonda yini wena wangonda kubalekile ani ngiyekeni ngifuna ukuphuza noma abasava namabili sabalekile mana iyona into engiyazi yodla wena naleyo ngane khuphi ikhadi sifuna ikhadi asithethe zonto nomfundo plastic unalo sifuna ikhadi sizowenzana washiya abantwana uzofuna omnye umntana ngiyekeni into esiyifunayo likhadi malengane uyenzani sifuna ikhadi liphi ikhadi into endiyifunayo wabaqoma ngoba wabulala ubaba wawuphi wena ndingilana ikhadi leli ngifuna loko ndimntana ngalo elo khadi into yenzayo utya amasavana qha ngale mali sukumani nihambe ulifihle phi ikhadi uzothola usilifuna wena andikhathali uzosala uqoqa into liphi ikhadi itsho ngomlomo utheni ungatsho ngomlomo chaza ikhadi liphi ulifihle phi ikhadi nomfundi phela mjondolo wami niphume nihambe asitholi nje ikhadi sifuna ikhadi walibeka ikhadi ngikhathele walibeka phi ngikhathele phumani phela nithola ndifuna ikhadi nihambe phumani sifuna ikhadi nomfundi bona la ongilethele bona la ngabantu abazonginceda andithi wena awufuni abantu abazongisiza awufuni kaloku wena ibuye uze ekhaya andithi awufuni awufuni kaloku wena sizodlala wena sifuna ikhadi liphi ikhadi khuluma
ngomlomo lithi ikhadi. Mina ukhuluma ngani? Wakhuleka ungondla. Ulifihle phi ikhadi? Sithe. Ngizoyilungisa indlama. Letha. Lila kuwena ikhadi. Ulifihlile. Lila kuwena. Sanayo indlama nje engane. Mana kama phexam. Mana asikhuluma into ebalulekile. Hayi ngikhuluma into ebalekile la. Ngikhuluma into ebalekile. Funa ikhadi. Nipeqululile nithole. Angihlangene. Angihlangeneke. Litholeni ndanithanda khona. Angeni lapho. Funa ikhadi lokuphela. Bheka amabhodweni awupheke phela ma lapha. Ngithi uma wahluleka ungondla ngiphekele emqashweni. Alikho. Lesifuna ikhadi. Alikho. Afowethu hayi. Ngenithole. Kanti lifihlwe ke leli khadi. Nizolibona nithi lifihlwe kephi. Ngenithole. Ngcono Hambani. Uma nihamba. Ngoba umsebenzi wakho. Watetele ngiphume. Ushalo umuntu lona. Ngiphume Ushalo umuntu lo. Uthini? Ushalo umuntu. Ngizonishavele ngoba namakhamera ngasina. Yimini umuntu ofana Ngeke ungishaye. Ngiyalifuna leli khadi Bekani musana uqala sabhekani. Ngeke imali yengane namadoda Angifuni. Ningidonsa Niyangidonsa imani. Niyangidonsa. Sengikhathele ukuthi bheka. Sengikhathele ukuthi bheka ngibheka. khipha ikhadi Ngibhekeni nina uzoboshwa Angenzi lonto. khipha ikhadi Beka phela Anibhengani nina namakhamereni angenzi lonto. Ngomiwe kabi mina. Letha. Angenzi lonto. Angiyenzi lonto. Ngiyayiphuma futhi ngiyahamba. Ngiyaphuma ngiyahamba. Ngiyekeni. Angithi nina nihlala endlini yami manje. Sengiyahamba mina. Hayibo ufuna ikhadi lengane asifune wena. Angilazi kwalolo khadi lengane. Angilazi. Yini kanti yini uyifuna wena? Ngihlangene uma lo wayengangondli nengane yami akayibona ukuthi uyenze njani. manje uzalele Ngangizalele yena nginjenje ngenxa yakhe. Yebo. Thumange bafana Oh, ngifuna ikhadi lengane lelo idlala imali hayibo. ufuna ikhadi Bhekani beqabulelani namakhamera nangasile. Oh, beqabulani ningabula nje into zami. yazi uyathanda phela Ngingabulala ngifenisha yami. Kumele ngabe usilethele Eyami nje ngeke ngikwazi. Kumele ngabe usilethele ikhadi. Ngeke ngenze leyo nto. Hawu. Ningidlisa kabi nothephisi wami. kanti ulifihle Angicela ukuphuma ngiyekeni ngiphume. Naku sekuvela ama-documents yakhala. Akavela ama-documents awami nendoda yami. Mina ahlangene. Ulisaphi? Ngizobathethani mina? Bafana bakithi. Izodlala i-TV bafana siyaqathatha. Mana hey. Ngizokuthathe vele lolo khadi lakho, thathe neqolo lengane yakho. Ngidle. Ikhadi. Awuliboni yini? Hambani phela ngeke namakhamereni. Ngeke. Ayinenjaba ngeke namakhamereni phela. Angifuni. Angifuni. Akahambe phela lo mandini lo. Unikeni ikhadi hambe na. Angifuni. hlala phansi usho ukuthi ngakwenza Nginikeni izicathulo zami phela kuphelele la. Ngiyekeni. Ngiyekeni. Sikuthole la ulibamba cha. Alibambeleni lethi alibanjwe yimina. Lethi alibanjwe yimina. ufuna nalo umuntu bambe awuzofuna Nginikani phela lo mawulandile ozolifuna. Isicathulo sakho. Lesicathulo sami. Isicathulo sakho Ngiyasibongela. Ya. Ngasina ngemali yami ayeqolo. Mana sesikwenzakala. Kulungile. Kwenzakalani? Ngani? Njengoba nje ubaleka kangaka ekhaya umama kade kufuna bakithi. Uma bengangondli. Uma bengangikhulisi kahle. Ya. Khona okunye. Lokho nje wakwenza ukuthi wawona. Bese ngifuna ukuyiphatha futhi. Sengifuna nempilo engcono. Hawu mama ubalekela uma wakho. Ubalekela uma wakho. Oh, kokahlahle wena uzosiza uma.
Uzosiza uma uthi ngibuyele kuyena noma Cha bo. uzofuna ikhadi leqolo. Thatha ikhadi leqolo uhambe nalo ungeke phansi. Mana. Ngathi ngakwisa ibhenchi. Mana phela. Ya. Ngeke uyenze. Ujwayela ama cam chair. Ngeke uyenze. Oh. Mana mfethu, mana sixoxe. Mana ini? Uze ubhoboke yonke into. Ngifuna ukubhobokela umaka ahambe phela lo man ufike naye la. Ngeke ngimbhobokele. Cha mana. Ya. Mana mama. Insolo mama uyayivuma lezinsolo. Angizivumi insolo. Unomfundo ndimkhulise kahle ngimthumela esikolweni ukuthi akafunde. Into ayenzile esikolweni uthande abafana waze wakhulelwa ingane. Uma seyekhulelwa ingane wayishiya ekhaya ina 6 months wayofuna umsebenzi eThekwini. Uma sefika eThekwini akayibuyisanga ikhadi lengane walintshontsha wahamba nalo ikhadi lengane. Ingane ikhuliswa ndimi ndiyise crash ndiyenzela yonke into ndiyayigqokisa. Wena Yenzela yonke into. Wawungazi yini wena uthi ngiyaphila ngiyadla njengoba ngihamba. Wawungazi noma ungangazi. Ngangazi ngithatha ikhadi ngobani. Uma kuukuthi unomfundo kwayengondliwa ngabe akazange zakhula zabe intombi abengaka akangabe akazange azaye esikolweni Hayi wena. Ngakondliwa ugogo hayi wena. uyile esikolweni zimali zasemajaridini ufundile wakwazi ubangaka ngemali zasemajaridini Hayibo. akazange Ubaba umbekaphi? Hayibo. Dani ngeke ndimleqe kubaba wakhe ngishiyile ubaba wakhe wangishiya yayingeke ndimleqe kubaba wakhe ndilandele Wena akakushiyanga obulawa wena. Wambulala intombi wazihambela ubaba wakhe eyithandela intombi mina ngasala nganikhulisa ngilala ngingadlile ngisebenza emajaridini ndifumana ukutya emandiyeni ukuze nikwazi ukutya ndihola imali encane lamali. phela yena akakwazanga usamkela isimo sokuphila kwakhe Wena wangangithengisha idilozi. wawuhamba ngezinqa uya esikolweni Ngihamba ngezinqa. Lidilozi lami lanembhobo la ngemuva. ayikho leyo nto ayishoyo ayikho leyo nto ayishoyo unofundo uthanda utshwala Kulungile bayangiphilisa ngikhuluphele. Uyangibona nje. Mana. Ngi-right. Inhloso yethu ukuthi siyilungise lento lena Ngeke yabo. nilungise. Mana. Yabonakala emumva. Mana sis mana. Sukume ngimi. Cha ungasuki. Oh. Manje kuphi kumama adinga ukuthi akulungise njengamanje. Akukho ukuthi athathe ikhali leqolo hambe nalo. Cha mana sikhulume nje kahle siswami siyacela siswezwe. Siyacela siswethu siyakuthanda yezwa. Oh ngiyanithanda nami kodwa lento enenzile liyangicika. Siyaxolisa ngalokho yabo siyaxolisa yonke into eyenzakele ukuthi kwenzeke into ekanje yabo kodwa akasikhulumeni kahle sikhulume kahle ngoba inhloso yethu kahle kahle ukuthi senilungise nomama na ukuthi nilungisane mhlawumbe nangesonto elizayo uphinde uye futhi ekhaya yabo. Yeah. Yena utheni? Umama uyasho ukuthi yena uyakuthanda bakithi yezwa. Angisafuni nje mina ukuya ekhaya ngiright. Cha manje siyacela thina sicela ukuthi kulungise nomama. Ngeke ngize ngikwazi ke mina ngazi ke mhlambe yena ngakwazi. Ngeke ngize ngikwazi kodwa mina. Mama angithi awunankinga nengane. mina njengomntwana wami unomfundo ndiyamdinga basondelane nomntanakhe ndiyadinga ukuthi abuyele ekhaya futhi sizokwazi ukulungisa izinto ngoba sisamthanda Did umama ekuzama Ungethelele namakhamera bengangifonela ingane angitshele kahle ukuthi uzolanda ikhadi leqolo awuthi angilethela amakhamera awufunde ubungalifunde yona benge ngikwazi ubamba ikholi yakhe ngoba ngimthandisisi kahle sengitshela iqiniso ngimthandisisi manje ke angazi cha man angazi buza ama security akho la selivele ikhadi vele sekuvele ku right vele uyabo kodwa ke esekusele njengamanje lokho ukuthi sifuna ukuhlanganisa neOledo yabo yabo so usisi ke umama ke njengoba eshilo nje ukuthi akanankinga nawe sicela nawe mama usho ukuthi hayi cha unankinga nawe yabo anginankinga naye kodwa ngimthandisisi kahle ngifuna abuye empilweni yami kodwa anginankinga naye ngobani wakwenzani lengaka mfethu wangona emoyeni awu mfethu lengaka mfethu awumxolisele mfethu ngiyacela ngimxolisele phi ngicela umxolo ngeke ngikwazi ngicela umxolelo ingane uzoyibona ninika ingane mase ngithanda kanjani mama kahle Isenyambile sengithathile ikhadi leqolo ngizokwenza ngihamba ngani ngoba phela bengithatha ikhadi leqolo ngihambe ngalo sokunika imali thi Ngiletheleni phela ninamakhamera ningifike namakhamera mase nilethe cha ungangihambisi ngiyakwazi ekhaya hawu mfethu sisi ngiyakwazi ekhaya ngizohambela nje mana mfethu sisi mana siyacela sisi angifuni hambani ke namakhamera ngeke ngiphinde ngiyolala mana phela mana sakhuluma mana awukwazi phela ukuhamba ngenze njani hambani phela naye umalo musuku ngidonsa hambani naye umalo so ke manje ke yini elindele njengamanje angilindele lutho lutho awukhulume mfethu sisi into yani angikhulumi lutho cha angikhulumi lutho thina sifuna uyobona ingane nje ekhaya ngeke ngikwazi ngizwa sekuthanda mina nenhliziyo yami usayazi ukuthi wayoba igama layo ngiyayazi wayoba igama layo
Akusidoko eligayelwe ninakelela. Ngiyayazi kodwa. Buzani nangu manifena Baba namakamera. wayigcina nini baba? Excuse me. Babwayo. Angimasi. Mbani nobuza kuyena. Ithi ambani nani ngamakhamera kuyena. Cha sibuza kwena thina. Angikwazi ukuphendula nina. Cha mfethu siyacela mfethu siswami yezo. Ngeke Ukhonzile uyazi ukuthi uyazi ukhonze kanjani mfethu. Ngisho ngabe ungikhonzile bhuti. Ngisho ngabe ungikhonzile angimaketha ngifuna. Cha mana mfethu. Bonani nina uthi nenze njani noma wenu namakhamera nihambe. Yeah mana. Niyobuza ubaba wengane njengoba nenzile na kumina. Yeah. Yes. Siyacela mfethu. Cela uhambe nathi uhamba nomama yezobuyela emakhaya yes. Siyaphi noma? Samba nice. Manje. Uyovakashisa. Manje yini? Yes uyovakasha manje. Imani ke ngivala indlambani ke. Hawu cha phela kwahle phela ethatha phela izinto ke bese sihamba. Ngisho kona uthi ngiyathatha ngiyaphuma hambani. Mana Ngizonilandela. Hawu ngeke sikwazi. Ngizonilandela ngisayopakisha isikhwama ngihambe. Ngeke sikwazi. Ngizohamba nginje. Mana mfethu yes. Shuthi ngizokulinda ngigeze. Yini lento enifuna ukungitshela yona? Sokulinda sisiwami. Imani phela noma wena ngibe ngenza into efanele ngiyenze mina la ngaphakathi. Endlini yami. Cela ukuthandazela. Ngithandazela inkingi. Baba uNkulunkulu. Hayibo. Yesu. Ngiyakuthandazela impela, ngiyakuthandazela. Ngangithandazeli ngiyacela. Mana sisiwami yezo, ngiyacela mfethu ngiyakushela ke manje yezo. Awungishela. Yezo uyakhipha noma uyangifaka. Awusuka awu. Shayito. Uyangikhipha noma uyangifaka. Ngikhipha phi? Ngikufake phi? Hawu ngikhipha othandweni. Ngikukhiphe endabeni zeqolo, ngikufake endabeni zethu. Hawu mfethu. Hawu. Yebo. Ma Sikadiwe kahle la siyakhuluma sikadiwe. Yabo ngabantu abakhulu kangana. Ngiyabona. Yeah, so manje ke siswami yabo. Ngiyacela siswami ukuthi ke yonke into yabo ibe right yabo because manje yabo mina phela sekukhuluma. Wena uyimisele ngokuthi kwenze wena. Ngicela ukuba umngani. Okay, yami ngani. Yeah. Wena uyimisele ngokuthi kwenze wena. Ufuna ngenze njani mina ukuze ngizwe ngawo ngoba sengifikelile namakhamera la kwami ngoba ikwami phela la mina. Okay. Ngenze njani ke mina? Wena ufuna ngenze njani? Nothi nibuyisane nomama yonke into ibe right yabo. Sibuyise phela. Sibuyise, mbuyise. Mama awuzama bakithi nibambane ngehagi bakithi hayi ngeke siyayifuna le hagi. Mina nje unomfundo uyazi ukuthi ngiyamthanda nengane yakhe. Into engiyidinga yikho. Angifuni, angangitshela kwenziwani manje? Amahagani lawo, amahago Kufanele kunuka. ubonise phela ebantwini ukuthi Hayi, angifuni ukubonisa naye, angifuni ukubonisa naye. Angifuni mina nginankinga nokuthi wahamba angifuni. Uthathile ikhadi lengane manje ufuna yini? Nafanele wena senidinga ngeke uzube senidinga namahagi kumina. Ngeke kube yilutho ngaphandle komzali ngizoba nakho ngutho ngimngaka bengoyoba noma ungangizonda fanele ngongcatshila amagayida akho ngongcatshila amagayida akho noma ungangizonda udlulise fanele udlulise nomfundo fanele udlulise nomfundo le hagi yakho kumakethe ubuyele ekhaya yakho kumakethe ngithi ngiyazi ukuthi nenzani fanele ubuyele ekhaya ngihage ma angifuni ubuyele ekhaya ngiyekeni ngesengimhagile uma Hawu cha ma. ngiyekeni yini enye senifuna futhi Sifuna ubona ingane. ngizokubona ingane ngesikhathi sami ngicela ningiyekeni Cha sambeni ke. ningidlisa kabi noChephisi Sambe ke manje. wayi nalo Chephisi owudlayo ingathi ngokwensimbi Akithi ukuthi uChephisi uyifebe. Yibona. Ngisawuthi uChephisi. Awusambeni ngempela siswami. asambeni Khonzile mina mfethu. Hey nomfundo. Ngikhonza ningikhonzeni. Nomfundo mfethu. Nomfundo mfethu. asambeni nomfundo Awu imfundozi. Awu. Doziyani. Awu. Awu inofunda rasa. Awu. Mfethu. Awu mfethu. Intwana yami wena mfethu. Wayi ngempela sixatshaniswa yini ngempela? Futhi nje ngempela ngazi. Phela sixatshaniswa lutho mfethu. Yabona njengamanje uyobona ikhaya manje uyobona ingane yakho bakithi. Hey. Ya umbambele qhawe. Hambani. Hawu. Nazi ukuthi ngidla yonke into engiyithanda endleleni. Ngidla yonke into engiyithanda endleleni ngoba nginekhadi lakho. Khululeka. Angidli into ebhedayo. Ubuzohola yini? Uzohola nini? Awu. Bese ngizohola. Nini? Uzohamba nini? Ngenyanga ezayo ngoba lese ngiyiqedile ngiphuze yonke. Kune tavern la phezulu ngiphuze yonke. Mfethu. Hambani phela namakhamereni. Mfethu. Kanti ubusuyiphuzile kanti? Bese ngiyiphuzile. Kodwa ngenze njani? Akusafani kodwa. Ayikhonzile mfethu. Ngcono, nami ngikhonzile. Ningisekhaya. Ngiyancuma manje ngisekhaya. Hayi lutho awuqhutshwa. Siyayihambela nje just ukubona ngizobuya nawe kusasa uyezwa? Yeah. Wazi ukuthi endleleni ngithengelwe into ezimnandi mina nawe namagayida akho. Nalo mandini lo ngilandelayo. Futhi angifuni ukulandela yena ngoba ngizomshaya ngento embilizane embi kabi la. Embi kabi.
khululeka wena Nofunda, yivona Nofunda wena. Konzile. Alright bafowethu elami igama nguSiphiwe Mfokantombela njengoba ke ngingakutshela ukuthi ke bafowethu sifuna ukulungisa kahle kahle izwe likaMthaniya. Lezimo ke esikhuluma ngazo noma esikade zenzeka njengamanje njengoba kumgcibelo nje kuyisabatha elikhulu izinto ke ezenzakalayo emhlabeni njengoba ke siphila. Baningi kakhulu futhi abantu abasenkingeni ebhekene ke nomama ukuthi ke ekwazi ukuthi ekhulisa ingane ekusukela enenyanga ezu6 izibe ndala uma wayo elokhu nje ayihlalela Nkosi yami Mjondolo yena uyiswiphela nje ngekhadi la kaSasa nje uyayiswiphela bekunzima ke sihamba lolu hambo lolu kodwa umama ngoba ke usekwazile ukuthi kwasizakala mawami uthi nje mama uPaula kwakho bakithi usizolithola ikhadi nanti bakithi kubenzima kakhulu ukufumana lekhadi njengoba benibona uNomfundo esilwa engafuni nokumamela kodwa ke egqibeleni sigqibele silifumene ikhadi nibulela kakhulu kuba bana bameni bacelile uba mabanikhaphe baniphelezele sihambe siyobamba yena uNomfundo simfice enzelele nje lonwabile yonke into yakhe ekhululekile nje yonke into ilungile kuyi kodwa ke egqibeleni sigqibele silifumana ikhadi Nkosi kakhulu siyabonga mhlambe ke ikupho kunye mhlambe njengoba imali esevele seyithintile bakithi ayikho into esizoyenza sizojonga ngenyanga elandelayo ngenyanga elandelayo ke senzozama ukhava ngezikweletu zegrant ze-creche yomntwana lokutya komntwana ndijonge nezinto zokuqoqa afanele ukuthi azikhokhe kodwa ke zonke lezi zinto ke akade kubeka zona zingamanga yini noma mhlambe ziyiqiniso kona kukhona eziyiqiniso kuzona uma singabazali sibuye sibe naso ihlanze siqinile kubantwana bethu nakuthi sikhuphele mhlawumbe ubuhlungu beenhliziyo obenziwe ngobaba babo sibe sesikhuphela kubona abantwana so okunye kwako kuyiqiniso kodwa ke ukuba shiya ikhaya azohlala eMjondolo namadoda leyo into ibingafanelanga ukuthi yenzeke ukhuthaza uthini omunye umphakathi nabanye omama kanye ke nezingane ngoba lento esikhuluma ngayo njengamanje into eyenza kubantu abaningi balapha eNingizimu Afrika Endifuna ukukusho nje kubantwana uma selenzekile iphutha lokuthi ube nengane fanele ukuthi uhlale phansi nomzali wakho nilungise izinto nibonisana ukuthi ingane niyikhulisa kanjani okwesibini nifuna ukuthi kubazali asingabi nesandla esiqinile kakhulu ebantwaneni bethu bangamantombazana fanele ixesha elinitse sihlale nabo phansi sibe ngabangani nabo sikhulume nabo ngezinto abahlangabezana nazo ngaphandle nezinto abahlangabezana nazo ngaphakathi ekhayeni nanokuthi uzizwa njani njengoba eyingane yakho wena mama ngifisa ukuthi abazali nje sikwazi ukuhlala phansi nezingane zethu sixoxeni nezingane zethu ikakhulukazi izingane zamantombazana ngoba zikusasa la ziyingomso kubantu kuyingane ezilandelayo ezizoqhubeka zikhulu njengamanje bakithi khululekile njengamanje ndikhululekile kakhulu ngiyajabula ikhadi likumina kodwa futhi ngiyafisa ukuthi uNomfundo abuyele ekhaya ayobona uzokwazi ukulungisa izinto azobulungisa izinto nengane yakhe ingane yakhe ikhulisazi ukuthi unguma wayo mina ndingugogo wayo siyabonga kakhulu mawami siyabonga amen